ukuthi nami kukhona into engiyikhiphile ngalomfazi. Usuka Gumede ke. Bunjani ubudlelwane nabakanali ekhaya? Babukhona noma kukhona nje ukuthi mangabe kwenziwa izinto ekhaya ngangifika ngolesihlanu ngangafiki ngenxa ukuthi ngiyakholwa. Ngifika ngolesihlanu babone nje ukuthi ngikhona nami la. Ayikho into ezongihlanganisa ukuthi ngizodla ukudla kwala ekhaya, ngizokwenzani into la ekhaya ngiyafika nje njengomuntu nje abamaze vele ukuthi yabonga isizwe. Yebo. Kwahamba ke ubaba uGumede wathola umsebenzi omuhle, omuhle ngoba hayi kuphileke kahle. Kakhulu. Okay. Ubaba uGumede usekhona vele? Hayi akasekho. Akasekho. Okay. Injani impilo compared to ephila noma ngasekho mawubuka manje? Usibeke nje ukuthi yini inkinga kahle ekuyiyona ekwenza ukuthi ube la namhlanje? Babukela inkinga engilethe lana inenkinga kasisi wami. Ngifuna ukuthi uhlanga longihlanganise nalo ngikwazi ukuthi aphinda abuyele kumina usisi wami sixoxe naye ngoba kumele silungise izinto ekhaya. Izinto ayilungile njengoba ngishiya ngithi sazala sobabili. Kufanele ngilungise izinto zami azikho right, ayilungile nomsebenzi wami engithola iyaphela kanti uyena omdala kumele azongilungisela izinto. Yini inkinga leyo yini lo ufuna ilungiswe? Lekuyona mhlawumbe ngicabanga ukuthi iyanixabanisa. Ngifisa ukuthi usisi wami ezekhaya sokwenzela ubaba umsebenzi njengoba sashonelwe ubaba. Kumele ubaba azokwenzela umsebenzi khona ezokwazi ukuthi izinto zethu zami iqaqeke zibe right, phinde lesimeni. Ukholwa ukuthi njengoba izinto zakho zingahambi kahle mhlawumbe ngoba umsebenzi wababokha wenziwe? Ngikholelwa yilokho njengoba izinto zami izibheda nje ngiyashiwo nala engihamba khona mangihamba kubantu bayangitshena ukuthi kumele ngenzele ubaba izinto zakhe ngoba ngenkathi ubaba esakhona izinto zami zazi right, yonke into right, nosisi wami esakhona eduze kwami kanti njengoba sibabili kunzima manje ngoba yena eqhelile kumina and ngingakwazi ukuthi ngimthole emafonini na ngisamthola indawo. Sisi wami ngicabanga ukuthi indaba enkulu kakhulu. Angithi mokhuluma ngomsebenzi usho i-unveiling. Ngisho i-unveiling. Yini mhlawumbe inkinga sisi wami le eyenza ukuthi ungafuni ukuthi usondele eduze kwakhe mhlawumbe nikwazi ukuxoxisana niye phambili ngalesimo lesakabhekene naso? Bhuti nginenkinga angazi noma ngizothi inkinga kudala udadewethu engicengela ukuthi senzele ubaba i-unveiling. And okubhlungu kunakho konke ukuthi udadewethu uyangazi ukuthi ngiyakholwa. Ngisuke ekhaya mina bese vele sinakho lokho ukungezwani phakathi kwami naye. Besaphila abazali bethu. Ngisuke ekhaya azi kahle udadewethu ukuthi mina ngiyakholwa. Ngifune ngincengwa wena angeke ngikwazi. Ilokho nje. Akazi. Ngicengayo ngoba phela mina ngazi into ezinkulu kabi ngayo ngisuke ngiyosha emzini wakho. Phela ngeke ngilongidlala wena mina. Iziphi lezo zinto mina kuningi phela mina ukuthi lokusindiswa kwakho kokubheda vele. Mhlawumbe ufuna ize ngitshela kanjalo kokubheda. Hayi uneyindaba kancane wemanga. Ngicela ukubuza sisi. Kunezindaba wena uthi uyazazi ziningi imfihlo zakhe engizaziyo kodwa lokwethu usindisiwe emakuyapi. Ngishilo kodwa mina ngiyaphuza utshwala bamabuda ngiphuza hle bengayikhuluma indaba zakho kodwa sekuyaphoqa ukuthi ngikhuluma awufuna ungisize. Uphuzile ke manje. Kumele ungisize ukuthi wow uphuzile uyabona futhi uyabona into engilethelela yona uqolo kancane sisami ngiyakuzwa kuneyinkingo zaziyo zasisi but ekugcineni kosuku into esilethe la sizele ukuthi sizolungisa isimo. Yabona uma ngase uqale manje ukhulume izinkinga zasisi wakho seyiyonakala ke lento ngeke iphinde. Bhuti kuzomela ikhulunywe ngoba phela nangu uyasho uthi ngeke ngisize. Iziphi lezo zinto lezo uphuzile angithi uthi ngeke ungisize kumanje uphuzile wena uthi ngeke ungisize vele namanje ngeke ngicela okay sisami ngiyacela. Hayi nawe bhuti ungathi uthanda indaba usubuza ukuthi iziphi futhi. Hayi akabuzi angithi manje ngifuna ngisize mina ngingakhuthana indaba endabeni ngempela la wesi sosindisiwe lalela mina ngizobatshela hayi ngizobatshela ukuthi sengusisosindisiwe ngizobatshela ukuthi ingane yakho yona eyami yena